Emhlabeni ke sonke ngamunye sinamasayidi amabili ngaphakathi kuthina. Siba nesayidi elibi nesayidi elihle. Kune hell ne heaven kumuntu ngamunye. Bese kuba kumuntu ukuthi ke ayikhethele ukuthi uhamba ngaliphi isayidi yena. Uhamba ngesayidi lokukhanya noma ukhetha isayidi lobumnyama. Kuyavela ke la ukuthi izono zabazali ziyowehliselwa ebantwaneni. Kanjalo ke nezibusiso akusizo kuphela izono nokubi okwenziwa abazali okuyokwehlela einganeni. Kanjalo nezibusiso nazo ngokunjalo ziyokwehlela ebantwaneni abazali uma benze kahle. Kunento ke la engifuna ukuyicacisa engicabanga ukuthi mhlambe inokusilahlekela masikhula singayibheki siyijulele. Umzali wakho njengoba mhlambe phambi kwamehlo wakho uzongenzi kahle bese mhlambe wena ukunaka kakhulu kanti mhlambe ucindezelekile. Ukucindezeleka kwakhe ke kunale moya emihleke engiyifanisa neheaven esuke icindezelekile leyo moya leyo ngoba yena ukhethe ukuhamba ngale moya le yeheli moya obumnyama. So le mimoya njengoba isuke sicindezelekile ke nje le moya emihle le isuke inactive ngoba isuke engakwazi ukuthi ifinyelele kumntwana wayo imbusise. So lezo ibusiso ke lezo zisuke seyihleli seyingasenzi lutho ngoba le mimoya isuke ilinde ukuthi umuntu omdala abuyele umqondo noma umuntu omdala ayibone indlela efanelekile ekumele ahambe ngayo. Into esuke yonakala ke esuke yonakaleke la kuthina thina esuke siyingane zabo. Sinaka okubi kakhulu lokho okwenza ukuthi mhlambe umzali wakho ugcine ungasamhloniphi ngokubheka izinto ezimbi mhlambe azenzayo. Siyabona ke esikhathini esiningi abazali uthola ukuthi kunezinto ezimbi abazenza in front of izingane. Uthola ukuthi bayabhema, uthola ukuthi abakhulumi iqiniso einganeni. Ziningi izinto abazenzayo ezimbi abazenza einganeni. Bese uyamuzwa kumzali esethi ingane yami ayingihloniphi, ingane yami inamanga, ingane yami yenza lokhu nalokhu. Bese yakhohlwa ukuthi ingane ibonele kuyena lokhu yena akwenzayo, ingane izokwenza exactly lokhu akwenzayo umzali. Ekugcineni bese umzali ablame ingane, ahluleke ukubheka ukuthi yini mina engiyenzile, mina ngihamba kanjani phambi kwengane engikwenzayo noma engikwenzile akusiyona na umthelela ukuthi ingane yami igcine seyiqamba amanga kanje. Ngithi ngiyayitshela izinto izenze ngiya indlela bese ibuye ngitshela amanga mina. Omunye uzothi ingane yakhe ngendlela enza ngayo ayimhloniphi, igqoka izinto zakhe, izinto njengalezo ezimbi engayifuni. Ayilaleli mayikhuluma nayo iyaphuma ingane esakhuluma nayo ihambe. Bese ke umuntu ahluleka ukubheka ukuthi mina ngesikhathi ngisakhula bengimlalela na umzali wami, bengimlalela mayikhuluma nami, bengingaphumi mina umzali wami mayisakhuluma nami ngaphandle. Yizo zonke ke izinto esingayinaki ezizuke seyibuya uNkulunkulu asibonisa ngazo ukuthi nakho kwenzile. Ake kuboneke manje mase kwenzeka kuwena ukuthi uyakuthanda yini na. Mawuthi awukuthandi kuqaphela ngedolo, uhlambuluke uxolise kumzali wakho noma kuthiwa usaphila noma kuthiwa akasaphili emhlabeni, ukuthi mama noma baba engikwenzile kubi nakho sengiyakubona kuyavuka manje izingane zami seziyangihlula, azingihloniphi, zenza konke okubi engihambisani nakho mina. Ohlakaniphile ke onjalo kwaziyo ukubona izinto ukuthi ngendlela ezisuke sezenzeka ngayo, angablame omunye umuntu eseceleni, angablame izingane, ayiblame yena bese ebheka ku root cause ebangela ukuthi izingane zakhe zigcine seyireacta ngendlela ezisuke ezireacta ngayo. So ipoint lami ke la lisekutheni njengoba le mimoya ke le icindezelekile kukuthina ukuthi sibahloniphe abazali bethu despite izinto ezimbi abazenzile. Umzali wakho mnike inhlonipho ngoba kunezibusiso eziyofika ngaye. Igazi lakho nelakhe liyafana, izinto izibusiso ezikuyena izibusiso zakho ezofika kuwena. So wena just tap lelo good side lika mzali wakho
noma ngabe kuthiwa umbone ngathi useless kanjani phambi kwamehlo wakho, kodwa mnike leyo nhlonipho yokuba umzali, ngoba njengoba umbona ngamehlo oyena miningi imimoya engaphakathi kuye inactive elinde ukuthi enze kahle. So wena mawenza kahle kumzali wakho, umnika leyo nhlonipho njengomzali wakho, noma umthole edakiwe umsiza, noma ngabe kuthiwa akakondlanga, wena uhlangana lokho ukuthi umzali wakho akakondlanga, maye seyibonisile ukuthi umzali wakho, mnike leyo nhlonipho umzali wakho, ukuze izinto okumele uyimukele wena through umzali wakho izingeke ziziphazamiseke, iphazamiswa iside likamzali wakho elibi noma elingenzi kahle, ngoba lapho into elahleka khona kakhulu kuthina sigcina seyingafiki izinto ekumele ifike kuthina, ukuthi singena indaba engasifaki engahlangani nathi. Thina okwethu ukuthi sithanda abazali bethu. Kuyenzeka ukuthi wenze kahle njengoba ngichaza nje kumzali wakho, umthande noma yena umbone ukuthi ngendlela ahamba ngayo inteke iyaxeka, ayikho right phambi kwamehlo akho. Ngokwenza okuhle kumzali wakho elibele enza engenzi kahle kuwena, laba abantu okumele ngabe babusisa umzali wakho noma abalinde umzali wakho ukuthi enze kahle, bazobusisa wena kuqala before umzali wakho. Ngehope noma ngethemba lokuthi wena uzokwazi ukumtakula umzali wakho, uzokwazi ukumsiza umzali wakho, ngeke uze umcindezele mawusuphumelele ngoba uthi yena akakwenzelanga lutho, awumthathi njengomzali wakho, ngoba lapho lento ke ilahleka khona. Ugcineke nawe sowungena lapho umzali wakho aphuma khona, ngoba uthe mawubusiswa uthenjiwe ukuthi wena uzokwenza kangcono kunomzali wakho, wena wenza exactly umzali wakho. So kubalekile ukuthi siyibheke lezi zinto lezi ukuthi mawuse uphakamileke umzali wakho lokho ade hluleka ukwenza, noma ngabe kuthiwa kudinga imali, noma ngabe kudinga ini ezokwazi ukusiza umzali wakho, mnike inhlonipho umzali wakho, ukuze iziqhubeke izibusiso zize kuwena, ngoba ukuphumelela kwakho kunento yokwenza nokuthi kumele ukwazi ukusebenzisana nomzali wakho. Baningi abantu abanethuba lokuthi basenabazali ukuthi bangalungisa izinto nabazali babo besaphila. Siyazi ukuthi abazali abashiya izinto zizibheke phezulu, bashiya abanye bengashadile, bashiya bengaqedelanga izinto, wase wena uyaphakama wathola umsebenzi wenza kahle. Usekukuhlula-ke manje ukubheka ukuthi njengoba ngithola umsebenzi ngiphumelele nje and ubaba kunezinto angazenzanga noma umama kunezinto angazenzanga, what if njengoba ngithola umsebenzi noma ngiphumelele nje kumele ngisize umama, kumele ngitakule umama esaphila, ngidlule ezintweni abangadlulanga kuzona, abangabanga namandla noma abalahleka ekutheni badlule kuzona, mina ngibancede noma ngibasize ukuthi bayilungiswe lezo zinto lezo. Lapho-ke izibusiso zakho ziyoqhubeka zande, noma umzali wakho edlula emhlabeni, okuhle akwenzile noma okuhle okwenzekile ngomzali wakho ikhona okuyoqhubeka phe kwempilo yakho, uyovikeleka kulokho okubi akwenzile noma okuhle angakwenzanga esaphila emhlabeni, ngoba wena sewumdlulele. So kuyokwena kuyokwehlela izibusiso kuphela, ngeke kuze kwehlele izono, ngoba ukwazile ukuthi ugweme esekhona umzali wakho noma oyedwa noma bese babili baphile emhlabeni, wakwazi ukubasiza, ngoba la sinqanda le ndaba yemkhokha ukuthi abaze bahamba abazali bengenzanga lutho izinto ekusuke kumele ukuthi bazenze emhlabeni. Izona-ke lezi zinto ezivuka ngemkhokha, ezivuka ngeqalekiso, ezicindezela inqubekela phambili yabantwana ukuthi izimpilo zabo zingaqhubekeli phambili. Bengithi ngikuvezeke lokho, ngicabanga ukuthi mhlawumbe khona lapho ekuzosisa khona njengoba silungiswa nje, ukuze kungabi khona ozosala ngaphandle. Sonke siphile ngendlela efanelekile. Ubaba wethu omenzi wakho konke athi mayesidala emhlabeni wathi sizophila kahle. Bengithi-ke angikuvezeke lokho, ngizoma lapho namhlanje. Enkosi nibusisa.